Izakhamizi zaseshawelo zizwakalise ukukhathazeka ngoxhaxha lwezigameko zokuntshontshwa kwezimoto ezibikwayo kule ndawo, njengoba kuthiwa izisulu ziphoqa ukuthi zinikeze abasolwa imvume yokufaka izicelo zabo zasebhange ngaphambi kokuthi kukhishwe imali kuma-akhawunti abo. Amalungu omphakathi athi lezi zigameko zidala ukwesaba kubashayeli bezimoto abasebenzisa umzila omkhulu kule ndawo, babese benxusa ukuthi kwandiswe ukubonakala kwamaphoyisa, ukutshalwa kwabaqaphi kanye nezinyathelo ezengeziwe zokuphepha ukuze kuthuthukiswe ukuphepha kanye nokunqanda izenzo zobugebengu. Kukhala ngobugebengu bokudunwa kwezimoto nezisulu ezikhishiswa imali yonke emabhange endaweni yaseshawela, njengoba lo mphakathi usuhlalela ovalweni. Ongumholi womphakathi ulandise kanjena ngale nkinga. Njani sibona simelana kuse-Avalon Depot la imoto zingena khona, ezinye ziphuma khona lana, and one of the areas or a concerned area la imoto mazitshontshwa ziphuma ngakhona. But it's one of the things that we once raised with one of the government officials, and they promised to come back with bavale la, because all we want in umphakathi, it's a boom gate nje kube nama security. By doing that, obviously we are going to prevent this high mushrooming car hijackings. So that's one thing that we are needing as a community. And our government officials, they always promise and they don't deliver. And now the crime is too high. Shawela at this moment, it is peaceful when it comes to car hijackings. Not so long when motors hijack you as Z2. And normally these guys, when they hijack you, they also kidnap you, then bathathe imali and those things. So we are pleading with the government officials to do or to intervene with this. Kusenjalo kube sekunxuswa amalungu omphakathi ukubaqikelele ukuba yazicima izimoto uma izokwehla ukuyovula amasango, njengoba lezi igilamkhuba zihlezi zivule amehlo. Affect umphakathi too much, because at the end of the day awusakwazi nokuma estradini or uthi ungene uyapaka imoto. So I will also want to urge umphakathi ukuthi whenever you want to park your car, make sure you switch it off, because abantu bana this tendency of leaving the car idling while opening the gate. So but they target, because these guys normally what they do, they drive around, then that's how they hijack. And the amount of money, app, because once you have an app, you'll have access to your account and benza transfers. Ukudunwa kwezimoto eNingizimu Afrika ubugebengu obudlalubi, njengoba ngokocwaningo zilinganiselwa kwama-50 kuya kwama-60 izimoto ezidunwayo ngosuku. Ezindabeni zeSoweto TV, ngikuNokulunga Mthembu ngiseshawela.